Sanibonani la kuWantsho Phakama, Nibekelelo Sifundo. Ungizwe Mchunu usethola ithuba lokuvela engomeni eyayifake iphimbo lakhe lengoma ethi Ayikhale. Uzobe vela kungizwe kule ngoma ku-music video wakhona lapho ezobe ecula-ke khona ukuthi ayikhale. Uzokhumbula-ke mbukeli wethu ngonyaka odlule ungizwe bedume nje ngokuthi ayikhale, kwaze kwaphuma-ke ingoma lena-ke ethi ayikhale lapho khona bathatha iphimbo lakhe, kodwa abalenzanga-ke iphutha, abamshiyanga ngaphandle, bamlandile bathi uyinsizwa ungizwe ezovela kulo music video othi ayikhale. Ngabe uthini umbono wakho mbukeli wethu? Sacela nje ushiye i-comment yakho ngaphansi ku-comment section, ungakhohlwa-ke uku-like nokukhomenta nokusubscribe mbukeli wethu. Ngiyabonga. Angisiyo 17 mina ngilokishi ngivela ngocheese wothi ngidonsa imolonjisi ngitsizwa ngakithi ngikuliswe ilokishi ngihamba nensizwa ngihamba nongizo usilo wengizo noma ngabe ninamalini mfisi ngithi mina njengamanje ayikhale.